Madunyiswe uJesu Kristo. Thana zami ngifisa sibuke kuleli ivangeli lika Marcus chapter 10 verses 2 kuya verse 16. Abafarisi bagubuka baya Jesu ngenhloso yokubuza umbuzo othi kungabe kuvumelekile yini ukuba indoda ihlukanise nonkosikazi wayo na? Kodwa uma uyilalela kahle le ndaba, uMarkus usixoxela into ejulileyo ethi bagubuka baya Jesu hayi ngoba nakho befuna ukumbuza umbuzo, kodwa baya Jesu ukuze bathole into abazoyisebenzisa ukulwisana kanye naye. Bafuna into abazoyithola ukuze bakwazi ukugadla kuyena. Kumina kuphakama izinto ezimbili. Eyokuqala ithi khona abanye abantu ababuka into banganaki. They just look at the surface. Babuka izinto ngehlo lobuntu. Babuka bacabange kugcine la. Bese kuba khona abanye abantu ohlobo lwabo abathi masebebukile ebese beyojula. Bethi bafuna ukuqonda kahle hle ukuthi lento oyishoyo uqonda ukuthini, lento oyenzayo ufuna ukuthini, lento oyigwemayo wenze njani. So la kunama positions ayi-2. The first one, it's scraping the surface. Wena wayezibeni wasibuka iziba wathi saze sasihle saze sakweba. Point yesibili ithi going deeper and having an insight yini lena eyenzakalayo umusufika ekujuleni kwesiziba siphithene. Khona abantu abanjalo umbuka at a distance, waze wa peaceful usibanibani, waze wa loving usibanibani, waze wa kind usibanibani, waze wa gentle usibanibani. Wait till you go inside and you spend time naye, you realize was why isihogo usibanibani. Ahlala nabo sebe ready ukupheka bathi noma ningamthatha ngabe sabuke right. Wayena uqobo lwakhe can't stand himself. Kodwa at a distance uma umbuka, uma ungamjwayele, omunye uzathi ngaze ngahala ukufana nawe, omunye azathi ngikalungumele, omunye azathi wi-role model yami, omunye azathi wi-mentor yami, and only to get there and realize what you see, it's not what you get. Khona abanye abantu bagcina ngokubuka phezulu, bayanqena ukuyobheka phansi ukuthi kwenzakalani. Kodwa labafarisi uma besondela Jesu, uma bayombuza umbuzo, abekho interested kangakanani ekwazini umthetho, ba interested ekutheni singamlimaza kanjani ukuze intando yethu yenzeke. Bomsaba umuntu othulayo, ngoba ukabili ukuthula komuntu. Khona othula ngoba nakhe engazi uzothini, khona othula ngoba ethi siyohlangana esikhaleni kaNtombela. Ave ingozi umuntu okubambela iqhubu. Ngiyamncamela umuntu okhuluma into manje iphele idlule manje ukuthi nokuthi akufuni ungabusakwenza, catshanwe qhutshwe kwikiwe le
kunomuntu ogedle ihlekisa ozothula kanti ngalena ucinga amacebo ukuthi mangasane ngithola into mangasane ngithola ukumbone kumnyameni ngiyoqeda ngaye. There are people in relationships who do that. Hlala iminyaka umuntu planning your downfall. Hlala iminyaka umuntu planning ukuthi wena sibanibani kothi ngesikhathi esukuthi ngiyobe sengikubulala futhi ngiyokubulala in such a way ngiyokuthatha ngikise eholdini uma sesiholdini abantu boyitshela ukuthi you just fell off the cliff kanti mina ngikupushile. Bomsako umuntu. Sidalwe siwumuntu siyingozi especially makuthi asazani noNkulunkulu. Point eke uJesu amvusela yona uma bembuza ukuba kuvunyelwe ukuba owesilisa ahlukanise nenkosikazi yakhe, uJesu baphendula ngokubuza imibuzo athi kubhalweni emthethweni engcwele. Kunabantu abahlezi befuna into yokulwa. Kunabantu abahlezi befuna into engizokana ngayo. Kunabantu abahlezi befuna ublame omunye umuntu. And uJesu does something so wonderful. Uthi uJesu wena ucabangani? Yabazi abantu who are always on the fence. They don't want to make decisions. Akuve kuyingozi uhlala nomuntu ongafuna ukwenza decision. Uhleze ufuna ukuthi wena ufunani, wena uthini, wena ucabangani, so that if izinto sezonakala athi mina usibanibani, if izinto seyingasalungi athi mina athi usibani. Athi uJesu wena ucabangani, wena ufunani, wena uhloseni, wena uyaphi, wena ufuna senzeni. Ebese bethi uMose wayinika imvume ukuba indoda ibhale isahlukaniso. That's another point for me. They shift the blame. Kunabanye abantu abanjalo, they can never own anything. They can never say, look here, ngenza iphutha, ngiyaxolisa, angicabanganga bengi-wrong. But they always have to find someone else who is at fault except them. Uthi Mose owasinikeza imvume. Ebese uJesu kwangenjalo kwaseqaleni kwakho konke, kodwa ngenxa yobukhuni yokuqina kwenhliziyo zenu. Yamazi umuntu ostubborn athi it's either my way or no way. Yamazi umuntu ostubborn othi anginendaba angincenge umuntu ngifuna kwenziwe kanje. Yamazi umuntu ostubborn athi kulungile salanike nami ngizophuma ngizenzele ezami izinto. Yamazi umuntu ostubborn ozonitshela emehlweni ukuthi phela ngakhohlwa ukuthi umuze lihlala kuwona wami. Uthula kwazalwane. Wakwanzikiselelwa ngolift ukuze esontweni. Wakwanzikiselelwa ngeplate. Wakwanzikiselelwa ngokuhambisa ingane iyofunda. Wakwanzikiselelwa umuntu ongafuni ukuyokhokha ama-school fees. Not because engafuni, not because engakwazi, just because unamandla okucontrola. Ayikho ebuhlungu njengokuncikiselela ungazi lutho. Ayikho ebuhlungu njengokuphathwa noma ungasafuni. Ayikho ebuhlungu njengokuthi umuntu akukhombise ukuthi awuyilutho ngaphandle kwakhe ungenzi lutho. uJesu wangeje from the beginning. That was not the plan. Yayithini iplan kaNkulunkulu wena njengoba usunekane ngaka? Yamazi umuntu ozothi wena ngangeje mina ngashitwa umhlaba. I was very loving. Usho uNkulunkulu usenenhliziyo embi. Usho umuntu okwazi ukubulala lo, maqedana kubulale lo.
aphinda ahlale phansi ahleke as if nothing happened. Along the way abanye bethu bayashintsha. Along the way ugcina uba umuntu ongabanga uyena. Along the way nawe uqobo lwakho awusazazi ukuthi ubani. Khona into ebuhlungu empilweni uma usuba isilwane ongafundiswanga kini ukuthi ube isona. Yabona khona enye into oyisho ngesiZulu ibe yihlazo, kodwa muyisho ngesingisi iya-understandeka. The mere fact ukuthi esiZulwini yihlazo, wena usuyisho ngesingisi noma ngani isayihlazo. Uma ungakwazi ukwenza lokhu kudadewethu, uma ungakwazi ukwenza lokhu kwaba kwethu, uma ungakwazi ukwenza lokhu kubazali bami, ngoba nakho ngiyabona kuyona impilo, pho ngiyenzelani komunye umuntu? Don't lose yourself just because you're stubborn. Don't lose yourself just because you are hurting. Don't use yourself just because ufuna ukukhombisa ukuthi akubancengile. At the end of the day, wena ophinde ukushingama siqede ngawo bese sikulahlela ngaphandle. Kunento ehlezi ngithusa uma sengiphambi kwaNkulunkulu, uma sengiphambi kwabazali bami, ngiyophendula ngithini? Bari mntana masikufundisanga ukuthi ube nje. Bari mntana masikufundisanga ukuthi ube uhlobo olunje lomuntu konakaliphi. But then ithandwa abankiki ukuthi bakhona vele abavele emakhaya angenayo imfundiso, angenawo umthetho, vele bakuhlaza, vele bayedelela, vele abafundisekanga. This is where I always say, when common sense fails you, education must step in. When common sense fails you, education must step in. Because education will tell you ukuthi umuntu akakhulumi kanje. Umekhaya ngayifundiswanga leyo nto, awungaqhubeki nento eyingozi ewubuhlaba noma usumdala. Iy'ngane zakho ifuze wena. Khona enye ingane othi uyizwe ikhuluma uthi uyahamba uyeceba kunina, uthi uyafika kunina uma is worse than ingane. Then you realize ukuthi like this and this, you know, kama fuze imbiza. You realize ukuthi kokonakale zabo. Then kube khona iphuzu lokugcina elingixakayo emphefumulweni wami ukuthi umbuzo, indoda ivunyelwe ukuhlukanisa nomfazi wayo. But why ungabuza umbuzo ukuthi umfazi uvunyelwe yini ukuhlukanisa nendoda? Thandwa zami, umshado isipho esihle esivela kuNkulunkulu. Uyisipho, awusona isibusiso. Uyisipho esihle esivela kuNkulunkulu. Abanye uNkulunkulu mase baphila wena bayakwazi ukuthi Nkosi ngiyabonga uthathe, omunye athi Nkosi ngiyabonga kodwa nonke right, ngicela ungawuthatha umshado ngoba ngisafuna ukunakekela izingane zasekhaya, ngoba ngisafuna ukunakekela abazali bami, ngoba nakho ngisafuna ukuqhubeka nempilo yami, nonke right. So umshado uyisibusiso. Umshado isibusiso. I-divorce is not a failure. Umuntu odivorcile akahlulekile empilweni. Ukuthi umdivorcile umuntu akusho ukuthi usuhlulekile. There are many circumstances where a person have to choose themselves but divorce ukuze bakwazi ukuphuma baphile bona nabantwana, ngoba uma beqhubeka behlala la uzophuma ibhokisi labo kanye nezingane zabo. Ngombukeli phansi umuntu odivorcile ezifona ngcono, ngoba mhlawumbe lento ekubulalayo nekuxakayo yathi mifika kuyena wayibona engcono ukuthi akwazi ukuphuma ngaphandle, namhlanje usakwazi ukusurvive. Njengoba ezuleke nathi sibusiso sivikele isikhanyiselo, sinika amandla namusa othandwa negrasi yaNkulunkulu.
Igama likaYise, iNdodana, noMoya